Kanti ke ngemva kwenkulumo eyenziwa ilona ke oyi-sporting director kulona ke qembu le-Kaizer Chiefs, yena ke uKaizer Motaung Junior, lapho ke athi khona bazimisele ukuthi ke kule season elandelayo bashintshe sona ke isquad ke lesi ke se-Kaizer Chiefs, ba-reduce ke ama-player lawo esemadala, bese ke bayasayina wona ke ama-youngstar. Kanti ke iqembu ke le-Kaizer Chiefs ke selisayine ke i-pre-contract nomdlali ke odlalela ke iChippa United, yena ke uBenvenu Evanga. Lona ke umgadli ke ovela laphana ke ezweni lase Cameroon. Lo mdlali ke uke wadlalela iqembu ke le Bidvest Wits ngesikhathi sakhe ke yena ke uGavin Hunt. Kanti ke lo mdlali ke oneminyaka engu-29 ke ulindelekile ukuthi ke amenyezelwe ilona ke iqembu ke le Kaizer Chiefs makuvulwa ke yona ke i-window period ngenyanga ke kaJuly. Kanti ke kule season lo mdlali ke sekashaye ke amagoli awu-10, wase ke esiza lona ke iqembu ke le Chippa United kawu-22 kuyona ke imidlalo lena ke ye-DStv Premiership.